Ungaxoxa. Kwakukhona umama owayenolaka kakhulu. Umkhwenyana wakhe elungile, ekunqane ukukhuluma. Kusho ukuthi uma ngabe bekhuluma kunento abayilungisayo, indoda mithi hhayi lento ayenziwa kanje, ethi yena yenziwe kanje. Ngoba unolaka egcina indoda seyihleli ngezansi. Ithi hhayi, akuqhubeke ngendlela yakho nkosikazi. Yaqhubeka le nto bekhula ngaleyo ndlela beganene nje. Bazala baba nabantwana. Wahamba ubaba wakhona emhlabeni. Wasala umama wakhona. Wathi mase esele lo mama, wavele waphatha amadolo wahlala phansi. Wahlala phansi, uthe esuka naye washona lo mama. Lo baba akabuyanga ngalesikhathi esahambile azosho ukuthi ubhekene nani. Wathi mehambile lo baba wafika waboshwa. Wathathwa, waphonswa phansi emgodini, wavalelwa lapho. La oyekhona wehlatshwa umoya obandayo engathi uphuma olwandle lo moya ohlwithayo obuhlungu evalelwe lapho. Kuthiwa kuyena wena wadedela unkosikazi wagibela phezu kwendlu yesonto ngendlela wawenza ngayo. Unkosikazi wakho wayefana nonkosikazi ohleli phezu kwendlu yesonto ngoba wawumyeka enze noma yini. Uthi-ke yena waye engakuthandi ukukhuluma lo baba, wevela amyeke ngoba wayenolaka lo mama. Ngelinye ilanga indodakazi yakhe ilele isemhlanganweni ihambe yonikela ngoba bakhathaze ukuthi abazali babo abababoni kahle. Ahamba yonikela indodakazi wakhona umdala. Athi mesenikelile bese yalala. Kwafika wabona izalwazi zakhe ubuhleli kurawundi. Wasengamboni baba wakhe noma wakhe abekho lana. Waseyabuza ukuthi hawu khulu nonke nihleli la uphi ubaba noma. Wakwasukuma isalukazi sathi uyafuna ukubona ubaba wakho ukuthi uphi. Wathi sathi woza ngilandele. Isalukazi sinolaka. Wahamba nalesalukazi ukuthi safike savula nje into eyitshe sabamba yabona uma kuyisivalo nje sikakhonkolo sasusa lesivalo sasithi memeza la emgodini uzokhupha ubaba wakho. Wafaka ikhanda kanje wamemeza kodwa khona umoya obuhlungu umshaya abuya hlehla aphinda memeza. Wamemeza kathathu ethi baba imini indodakazi yakho ngifuna ukukubona. Uthi wakhushula lapha phansi engathi ukhushulwa ngekheshi waphumelela phezulu. Sathi salukwazi asambeni bahamba. Baya kulo round ekade bona khona umndeni wakubo. Bathi mabefika kulo round abona khona umndeni wakubo. Uthi ubaba wakhe wama emsamo lapha yana njengomuntu osuke ezecaleni. Wabiyelwa kanje. Wasethiwa ke uyambona baba wakhe wathi wasethiwa mbuzo ukuthi yini ehlele lapha yana. Ingane le yabe siyambuza baba kodwa yini uhlala endaweni ebuhlungu kangaka? Yini baba iyakhala. Bayithethe sibathi ayingakhala ayimlaleli ukuthi uthini. Uthi ke yena mntanami niyangazi mina ukuthi ngangilungile. Ukukhuluma futhi niyazi ukuthi mina ngangingakuthandi kodwa uma wena wayenolaka. Mina ke ngangivele ngithi hayi akenze ngendlela yakhe uma wena yonke into lapha ekhaya kwakugcina yena. Ngiboshiwe ke kuthiwa ngathatha uma wena ngamphezulu phezu kwekhanda lami akafanele ahlukene nomuntu owayegibele phezu kwendlu yesonto ahlala khona. Uphi umani baba pho yena? Uma wena uhlele entabeni ushiswa yilanga. Uhlele entabeni nelanga elishisayo ugqokiswe izikipa ezu10 opoloneck kuthiwa akabagqoki. Ngoba yena wayephethe la ekhaya. Mntanami ngizocela ukuthi usisize sinoma wakho. Usithethelele licala. Uthenge inkomo ebovu. Ngisixolisele kubantu abadala. Kufuneka inkomo ezibovu ezu2. Babaxolisele ekhaya kubantu abadala. Uthi ke wabe ke eseyathathwa ke futhi ubaba wakhe ke waphindiselwa lapho la eboshwe khona ufika fakwa khona. Bayikhalela ke bazama ke bakhala bathenga izimbuzi bathi amandla einkomo abanawo.
bathenga iy'mbuzi babiza inkonzo bafike batshela amakholwa ukuthi uma wabo nobaba wabo baboshiwe kanjena. Nabo futhi babefakazi bethi ubaba engakuthandi ukukhuluma, umuntu nje wokuthula, kodwa uma wethu yena wayenolaka kakhulu. Ingakho-ke ubaba eboshiwe nje. Babacelela-ke into ethelele emsamo. Oh.